So uGuy sashada ke noGuy. Ngafika futhi emzini bangamukela kahle, bangithanda, khona umamezala nobabezala. Umfana akahlali la. Uhlala eGoli ngokomsebenzi. Kusukela uthandana nawo bevele ihlala eGoli noma. Behlele ehlala la ngisathandana naye so kwafika esigabeni sokuthi ashade wamuva ngokomsebenzi. Osumkhomba uGoli. Ibalike. Kushaya u8. So ngizwe ngenokho umuntu ongena, hayibo kungena ubabazala, hayibo babezala kanjani manje? Hayi kuyangena ubabezala. Hayi ke sixoxe nje kancane, ayithe ngiyabona ubabezala sekwenzeka okwenzekayo. Kuthi hayibo. Sekwenzeka phela izinto zakhona ebusuku. Shuthi ke nami ke ngibe weak ngizosho. Hayi vele bese siyalala ke kwenzeke ke vele kwenzekayo. Already ngiya kumkhwenyana nje sengino 3 weeks angisangeni lo kuma period. Yo Ngisiya kumkhwenyana. Umamezala naye sengimtshelile ngithe angeni kuma period. Wathi umamezala that's good. Ngaxa ukuthi hayibo kanjani umamezala ezosho kanje. Awusoli kodwa unazo mhlambe insolo ezithi mhlambe umkhwenyana lokanye njalo umamezala wayenalo ulwazi that's why wayithi lala nolokhuzi no baba noma nobabezala wakho ubabezala. Nakho futhi sengimtshela ukuthi sengino 3 weeks ngangena kuma period. Wenzela imbiza manje. Yes, usethi angihambe sengithumela le eGoli like yes. Okay, wayenkwenzela lembiza wahamba qhubeka. Yes, ngafika ke kumkhwenyana hayi ke kwenzeka nakhona okwenzekayo ke ebusuku. So ngahlala futhi I think waphela nobaba bayajabula nje ukuthi sekuzoba khona ingane. Umzukulu. Yes, sekuzoba khona umzukulu. Kahle kahle mangiyibuka lento futhi umfowabo kaMkhwenyana wakho. Yes, umfowabo ngalendlela. Yes. Because phela ingane kababa wakhe. Ngoba wahamba usukhuleka. Yes. Kuthe kusenjalo ngizwe umamezala ethi ingane isikhulile phela kumele ingane lanyu. Ithi mina hayibo kumele singilamise. Athi kumele ulamise manje ingane sino 2 years. Ithi ngizolamisa kanjani? Namamini. Athi hayi khululeka ungavali. Hayi thule ngangempela ke ngihambe ngiyolala ke. Ngesikhathi sokulala ngingavali kangathi phela ushilo umamezala. Buye futhi kufika ubabezala. Part 2. Ngiyachazela nje kufika ubabezala. Babezala ke afike ke naye yangena ingubeni hayi kulalwe bemnandi ke izinto yakhona. Le ibino 2 years le futhi sino 4 iyakhula vele. Abuye futhi umamezala athi phela lamisa phela okwesithathu. Ngithi mina hayi ngeke ma. Hayi ke. Ngilamise nakho nje nginomfana nentombazane asayi sifuna abazukulu la ka sifuna ingane. Hayi okay sifine akakhombisi masifiki. Akekho namahloni phakathi kwenu. Ni ugila nje lomkhubule umkhwenyana. Akekho nala. And ungaphika mawufika nje ubona ngendlela esizwana ngayo ukuthi khona imhoshohosho wenzekayo. Unormal ezifa kwenzekile. Yes. Unormal. Siseke into angiphathisa yona lo muthi wakhe womfana. Yes. Sengithunyelwe eGoli futhi. Uthe nje umamezala kahle kahle la ngizozala. Angandisa umndeni. Okay, it's fine. Uhusband wami bese ebusuku lalisa ingane ekamereni lazo ngiyihambe ngiyolala naye mina. Mangifika alokhuze kuhusband angibuza uhusband umbuzo nje athena le ingane isithandwa sami yezaba ngithi mina ubebe zakho athena yezami ngithi mina athena okay it's fine silale ugcine ngalokho ngibuza silale. The time ngilele ngiyayibuza ukuthi hayibo wayezongibuza nami phela iqiniso ngiyalazi egcineni ayisilale kusi bese kuseni futhi ekseni kungabi ngenjwayelo like akudliwa breakfast ingane futhi isalele ivuka lethe ingane angibuze futhi uthi hayibo bengithe ingane zaba on ayilale ekamereni lazo. Yes zinendlu ya bengithe ingane zaba
Ngithi mina, hawu ngithe yezakho. Athi uzolikhuluma iqiniso noma cha? Hawu, qale phela ngixwaye manje. Kanjani? Athi letha la ifoni yakho. Ngimnikeze ifoni yami. Akhiphe ilo isibhamu-ke. Khaxazise khaxa. Khipha isibhamu. Yes, asibeke la. Athi ngithe ingane yezaba uzongitshela iqiniso noma cha? Ngithi mina, iqiniso kanjani? Ngiqala nami manje sengiyasaba sengiyatatazela. Iqiniso kanjani manje baby? Ngishilo iy'ngane ngathi ezakho. Athi nje, okay, ngizokubulala sisi. Sangibiza ngosisi kwayena, ngizokubulala sisi. Ayi ngiqale nami ngithi mina singaxoxa. Athi nje, khuluma. Ngithi mina uma ubelokhu ethi angingavali endlini bese kufika ubaba wakho. Uthi wena ulala nobaba wami? Ngithi mina cha. Athi pho chaza ukuthini mawuthi kufika ubaba wami? Wena ulala nobaba wami, shuthi le y'ngane lezi ezingababa. Shuthi abafowabo labo. Shuthi abafowethu. Ngiqale nami ngisabe. Athi ngicela ungiqoqele iy'ngubo zakho uthathe ney'ngane siye emotweni. Sihambe-ke siye emotweni sesi-driver sibuya size eThekwini. Masifika eThekwini athi angehlike.